Uma kune authority ethile oyinikeziwe, exercise that authority. Thina ke siyazi siyiphiwe nje i-authority impela nje sayiphiwa nguJesu Kristu. Abazange bafuna ukuyikholwa lento. Abazange bafuna ukukholwa amandla akhe. Abazange bafuna ukukholwa ukuthi uJesu ubani. Abazange bafuna ukukholwa ukuthi kuJesu Kristu imangaliso ziyenzeka. Leze ngithi namanje zisenzeka. Akunasifo esinamandla phezu kwakho. Akunakugula okunamandla phezu kwakho. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge leli thuba silokhu sihlangana nje. Sihlangana ke ngendaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye sikhulumayo la, indaba nje ezimnandi kuphela. Siyabonga nje Inkosi lokhu isasigcinile. Mangibingelele abangcwele kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngibingelele nje abazalwane, ngiphinde ngibonge ngokuthi niya subscribe, niya comment kahle, nangokulike, nangokuthi ni share lezi indaba ngendlela enhle ke kodwa ngoba kukhona indlela enhle nembi. Ngiyabonga kakhulu kulabo abashare ngendlela enhle ukudlulisa lama messages. Siyabonga nje kakhulu Inkosi nonke ingcine nakuma channel members. Siyabonga kinina nonke bazalwane, Inkosi ayilokhu ingcina enibusisa. Ngizobe ngilokhu ngidlulisa ke le message ngoba ibalekile nje impela koze kushaya i27 April. Ngilo nje ngidlulisa nje Inkosi mayisalokhu ingiphele lithuba ukuthi kunomkhuleko esibizelwe wona ukuthi kumele siyowenza le eNcobo eEastern Cape. Siyazi sonke nge27 April makuba namanye ama-update sobe silokhu nje siwaletha, but okwamanje nje ngisalokhu ngidlulisa ukuthi samile leyo nkonzo, akukho kujikile, konke nje kume kanjalo. And siyacela nje futhi ukuthi abazalwane belokhu beqhubeka nje becontributor. It's not for thina, it's not for iKota2 Media, it's not for lento ingendaba nje yomkhuleko esithunywe wona, ingendaba yombuso nje wasekhaya ezulwini. Ocontributayo cela nje acontribute ngenhliziyo emhlophe, azi nje ukuthi it's not for umduduzwa kashabangu or mhlawumbe usisinomtha, cha lutho. Indaba nje ngele yawo umkhuleko ukuthi wonke kufanele egcineni uqhubeke wenzeke kahle. Kulaba sebe nikelile already, siyanibonga nje kakhulu bazalwane. Siyabonga ama contributions esenwenzile up to so far. Siyabonga, siyacela futhi ukuthi asiqhubekeni nje singaphela umoya. Asikwazi ukuphela umoya impela, indlela yethu seseyinde kakhulu okwethu uqina nje, kufanele silokhu siqinile siqhubeke siye phambili. Siyabonga. Ake singenelana ke ku-message yanamhlanje. Ngisahleli kuyo le message le namhlanje ngifunde khona la kuMatthew 9 sokwazi ukuthi sithole isihloko sethu, but angifunda uverse 29 because ngeke ngathi uqala from verse 27 last time. Namhlanje ngibheke nje uverse 29. Then he touched their eyes. uJesu wathinta amehlo abo, babezimpumputhe bebabili. Then he touched their eyes saying, according to your faith let it be to you. Njengokukholwa kwenu makube njalo kinina. And kuverse 30 ufirst line wakhona uthi and their eyes were opened. Ngiqhubeka nje kuleyo topic ethi according to your faith. And laba lithi njengokukholwa kwabo, according to their faith, wathi nje makube njalo. Emva kwalokho amehlo abo base beyaqala bayabona isumangaliso esenziwa nguJesu Kristu ngaleso sikhathi. Asiphelanga ke ngaleso sikhathi, kwakuzona imangaliso lezi mhlambe ezenzeka ngekhathi zikaJesu Kristu ukuthi omunye umuntu angazathi ya phela kwakwenziwa uJesu Kristu ngaleso sikhathi leso. Hayi manje ayisekho leyo nto, ayisenzeki leyo nto leyo. Namhlanje njengoba nje ku-2026 nje siqalile nje silokhu sigijima nawo ngokugcinwa inkosi, lezi imangaliso yisasekhona zisenzeka. Mhlawumbe into eyenza ukuthi zingenzeki la wena ukhona endaweni, mhlawumbe wena lapho ukhona, it is because ifaith yethu ayisafani le amadoda lawa amabili ezimpumputhe.
La madoda amabili ayezimpumputhe ayenefaith ngempela, emlandela uJesu Kristu, emfuna ngeqiniso, emlandela azangena naye ngisho emzini. Bethi indodana kaDavide sawukele, uze babuza ukuthi niyakholwa yini ukuthi lento lena nithi mina mangiyenze ngingayenza? Bathi yebo siyakholwa impela ukuthi ungayenza. Ubathinta amehlo mayeqeda uthi according to your faith. Imangaliso azenzeki today not because uNkulunkulu wayivala, not because ayise nje kwahamba za expire kwathiwa ayi se expireleke akusamelanga zenzeke. It is because our faith isivele yaba weak. Asamfuni thina uNkulunkulu ngendlela ababemfuna ngayo laba. Thina ke noma sesithi siyamfuna uNkulunkulu okwethu-ke kuyaxaka, ngoba noma sesithi siyamfuna simfunela izinto, simfunela ukubenefita. Asifuni yena ngoba sifuna yena, asifuni yena ngoba sifuna ukuthi udumo lwakhe luphakame. Sifuna ukuthi sibenefite, kuphakame thina, kudume thina. And kula sifike siyilahle khona-ke. Uma singake siyeke ukuthi sifuna kuphakame thina, kubonakale thina, mhlambe kudume thina, but whenever simcelela ukuthi udumo luzoya kuye, sibonisa ukukholwa kwethu kuye. Lezi imangaliso ezenzeka la madoda amabili ayizimpumputhe ngempela kusinganekwane, i-reality yento eyenzeka ebhalelwe thina ukuthi nathi masingaba naloku kukholwa okufana naloko la madoda lawa amabili, according to our faith nakithi kungenzeka. Ake siye la khona la kuMatthew ku chapter 8. Ke sibheke nje futhi enye indaba la ngakho ukusizwa inkosi. Asiqale from verse 5. Ithi ihlozi nje sakhona sithi Jesus heals a centurion's servant. Asiqale ke from verse 5 lithi now when Jesus has entered Capernaum, wayengena eCapernaum, a centurion came to him pleading with him. Na induna yenkosi iyeza iyamlandela iyamncenga. Ngiyabathanda laba balandela uJesu. Abafuna okuningi balandela yena uqobo lwakhe. Uma nathi singalandela nje uJesu, siyifunele nje uJesu, indaba ilapho kahle kahle. Na ukhiye lapho ukhona. Sizwe thina esifakaza ngoJesu. Uthi mawusuzwile bese ulandela uJesu. Khosi silahla la thina. Uzwa mina engifakaza ngoJesu noma thina esifakaza ngoJesu. Uchazwe indlela esikhuluma ngakhona. Siyibeka kamnandi le ndaba, mhlambe siyibeka nawe uchazeke. Makumele ke bese uyaphuma kuthina ulandele uJesu, bese wena ulandela thina. Ngoba uzwe siyichaza kamnandi le ndaba. Landela uJesu. Asithi siyichaza kamnandi le ndaba bese uyaphuma kithi ulandela uJesu. Yebi lapho nje ukhiye omkhulu ulapho. Ithi ku verse 6 saying, Lord, my servant is lying at home paralyzed, dreadfully tormented. Wayekhuluma ngesisebenzi sakhe, induna yenkosi lapha ekhuluma ngesisebenzi sakhe eyayilele ekhaya, yayigula nje impela nje kakhulu, ikhubazekile. 7 And Jesus said to him, I will come and heal him. Uthi uJesu hayi ngizoza ngizomphilisa. Futhi uma ungabheka lapha ku verse 7 mayethi uJesu I will come and heal him, ukube induna yenkosi yajika yayibuyelela emuva yathi uthe uJesu uzoza, vele uJesu ayezogcinezile ngoba uJesu siyathola ukuthi kuye akuzange kutholakale even nesono. Okusobala ukuthi kuJesu ayengekho amanga. Mayethi I will come and heal him, kusho ukuthi vele wayezogcina efikile amphilise, aphilise lesi sisebenzi. But ngithanda the persistent yale nceku le induna yenkosi. Ithi ku verse 8, the centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof. Uyakholwa lokho kushiwo uJesu ukuthi uzoza, cha uyakholwa impela. Kodwa manje useyayibheka yena ke manje eyinduna yenkosi uthi mina am not worthy. Usho ukuthi uma ngabe eyibheka uzuyasho naye ukuthi mina angifanelanga impela ukuthi ungazuze ngaphansi kophahla lwami. I'm not that worthy. Kusho ukuthi ubuka ukuhamba kwakhe noNkulunkulu, uyabona ukuthi bangeza abanye but wena ngicela ukuthi ungezi ngaphansi kophahla lwami. Ubheka lo muntu oza kuJesu Kristu ezokhala ngesisebenzi sakhe esigulayo, but this person
uyazazi futhi ukuthi yena njengoba ezocelela nje inceke yakhe noma isisebenzi sakhe, yena is not worthy ukuthi uJesu angeza ngaphansi kophahla lwakhe. Esikhathini esiningi-ke thina ifaith yethu siyaye siyijudge based ekuthenini ngiweti kangakanani kuNkulunkulu. Mhlambe sihambe satshelwa lokho ukuthi yabona nje uma ngabe kuwukuthi nje awuphili into ephilile uNkulunkulu ngeke aza kuphendule. Ake sibheke-ke nayi le ndoda ukuthi kwenzakalani, isichaza yona izisho yona ithi I'm not worthy that you should come under my roof. Kusho ukuthi akwangesiwe umuntu lona othi ayivele ngiyazazi ukuthi mina ayivele ngiphelele uJesu angeza. Wayazi ukuthi ubuthakathaka kuphi, that's why wayekhuluma ngalendlela. Uthi-ke but only speak a word, khuluma nje wena izwi kuphela nje, yazi uma ungakhuluma izwi, okay, and my servant will be healed. Uyabona ngendlela lo muntu ukukholwa kwakhe kungakhona. Uthi kahle kahle uthi noma ungakhuluma noma ungafikanga kwami, uma nje ungakhuluma izwi, inceke yami la ikhona njengoba nje igula, i-paralyzed, i-tormented, izophila. Lalela-ke esechaza verse 9, for I also a man under authority, nami ngiyindoda nje impela nje under authority, nginegunya, having soldiers under me, unamasotsha ngaphansi kwakhe. And I say to this one, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. Yabona iyachaza ukuthi nginamasotsha mina ngaphambi kwami, ngithi lona makahamba ahambe, ngithi wena woza eze, ngithi wena yenza lokhu bakwenze. Ukusho ukuthi namasotsha ngaphansi kwakhe ubukile ipower yezwi, ukuthi ngithi ngihleli nje ngikhuluma izwi kwenzeke into. Mhlambe le ekufanele nathi sike siyibheke kwathina, mina nawe kasiwona asizona izinduna zenkosi, asinawo amasotsha ngaphansi kwethu, kodwa sesike sakubona lokhu, especially uma ngabe ungumzali unabantwana. Sesike sakubona lokhu ukuthi umntwana ufika umthume uthi hamba okha amanzi, uhleli, hamba ongikhelela amanzi, ahambe akukhelela amanzi. Ipower yamazwi ukuthi mawukhuluma izwi linamandla kangakanani. Ake siyibuyise nje siyibuyise la kuthina. Uthi mawuthi kumntwana futhi thatha lamanzi uhambe uyowachitha, ubona umntwana ethatha amanzi ehambe uyowachitha. Ipower yamazwi. Uthi mawuthi komunye umntwana wena woza gijima esitolo, umntwana afika athatha imali abuze ngiyothenga ini, agijima esitolo. Ipower yamazwi. So nathi centurion wayechaza ipower yamazwi ukuthi amazwi mina ngiyawazi, ngwabonile ukuthi anamandla kangakanani. Verse 10, when Jesus heard it, he marveled. Wamangala kakhulu uJesu Kristu mangabe kuzwa lokho. And said to those who followed, etshela ke manje laba babemlandela uJesu Kristu, uthi assuredly, meaning verily, verily, noma truly, truly, I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. Uthi angikaze ngakuthola ukukholo kungaka, not even in Israel. Mhlawumbe omunye kangathi phela nawe uyezwa la, this man yatholakala in a faith eyamangaza uJesu Kristu, wazwasho noJesu Kristu wathi angaze ngakubona ukukholo kungaka, not even in Israel. Wamangala uJesu Kristu athi umuntu ke phela mina ngifani nalo muntu. Nawe uyalizwa izwi lo wamangaza ngisho uJesu ngokukholwa kwakhe. Yingakho mhlambe abantu abaningi bagcina sebevumela ukugula okuthile noma izifo ezithile ngoba bethi phela mina ngifani nalo muntu engifunda ngaye la. Lo muntu engifunda ngaye lana waye nokunye ukukholwa okukhulu. But uma usubhekisisa kahle, uma ngabe usho kanjalo, lalela ke nje into eyokwenzeka kokwenzeka according to your faith. Ngoba manje wena uzithatha uthi wena phela mina I'm weak, mina noma ngingakhuluma ngitshela ingane ngithi hamba ongikhelela amanzi, kusengenzeka ingahambi yowakha amanzi. Uma ngabe you are that type of a person or negative, ngempela futhi uthi ayitshela ingane ukuthi ihambe yokha amanzi, vele ingahambi yowakha amanzi. Ngani? Kuhambisana nefaith onayo. But siyathola la
amandla amazwi, especially uma ngabe uwumuntu ophiwe i-authority. Ngoba uma ungakulalelisise kahle la lo muntu lo uthi I am a man under authority. Uma kune authority ethile oyinikeziwe, exercise that authority. Thina ke siyazi siyiphiwe nje i-authority impela nje, sayiphiwa nguJesu Kristu. Thina ke sesiphila la khona waphila bambethela, but before bambethelela ithizwi washaywa kakhulu. Washaywa wavuleka amanxeba, and ekuvulekeni kwakhe amanxeba, lawo manxeba ngesikhathi evuleka ayezophilisa thina. That's why ku chapter 2 ka Peter verse 24 lithi by his stripes we were healed, past tense, saphiliswa ngamanxeba kaJesu Kristu. Ngesikhathi eshaywa enziwa konke leyami ivimbo liyana, lawa amanxeba lawana ayezothi ke manje ngaleyo mivimbo thina siyaphiliswa. Kusho ukuthi uma ngabe kuukuthi kunokugula okuthile engabe kuhlupha wena, engabe kuhlupha ingane yakhe, engabe kuhlupha isisebenzi sakho, uma kunokugula okuthile wena une authority over lokho kugula. Uma ngabe kuukuthi une authority over lokho kugula ngokuphiwa nguJesu Kristu ngoba sikholwa kuye, lalela ke wena futhi nge-authority onayo you can speak a word and ukugula khambe. But asiqhubeke sifunde le ndaba. Ithi ku verse 11, and I say to you that many will come from east and west. UJesu ke lapha esekhuluma prophetically la ku verse 11. Ethi and I say to you many will come from east and west. Bayoqhamuka empumalanga nasentshonalanga and sit down with Abraham. Bahlale phansi no-Abraham no-Isaac no-Jacob in the kingdom of heaven. Kushuthi abanjani abafana nale ndoda le. And I say to you many will come. Abanale faith efana nale ndoda le bayoqhamuka, bayoqhamuka empumalanga nasentshonalanga, bahlale no-Abraham no-Isaac no-Jacob embusweni kaNkulunkulu. Okusho ukuthi akusiyona yodwa le ndoda le ena this kind of faith, nathi siyinikiwe. Lalela ke ku verse 12, but the sons of the kingdom will be cast out into outer darkness. Amadodana ombuso bona bayokhishelwa ngaphandle bomnyameni. Yini indaba bona bayokhishelwa ngaphandle bomnyameni? Ngoba noma sebezwile ngoJesu Kristu, amadodana ombuso ayezwa ngoJesu Kristu, abafuna ukukholwa. And ngenxa yabo yokungafuna ukukholwa, they will be cast out into outer darkness. Bayokulahlelwa ngaphandle ebumnyameni ngenxa yokungafuna ukukholwa. Konke kohamba nje according to your faith. Uma ngaba ufuna ukuthatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, lalela nje imili message. You will be cast out into outer darkness. Hayi ngoba ukuphila bekungekho, hayi ngoba ilight beyingekho. Ikhona ilight, but wena ngenxa yefaith yakho, according to your faith, you chose ukuthi wena uyufuna ukulahlelwa ngaphandle ebumnyameni. Ingakho nje sihlala silokhu sisho sithi thatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Iyafana ke le ndaba le nanokuthi uma ngabe futhi kuukuthi wena ukholwa ukuthi namhlanje healing isasekhona through uJesu Kristu, through umoya ongcwele. If you don't believe that, lalela ke nje uyothi ungumntwana kaNkulunkulu wasembusweni but utholakala usebumnyameni. Bekumele ngabe uyaphila nawe but utholakala ungaphili ngoba wena awufunanga ukukholwa ukuthi namhlanje healing isasekhona. Ngempela futhi isasekhona. Ake siqedelele leli verse lithi there will be weeping and gnashing of teeth. Ikabili ke le ndaba. Koba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo kumntwana kaNkulunkulu ekholwa kuJesu Kristu. Ekhaliswa yini ke yena? Ekhaliswa isifo esimbambile ngaleso sikhathi. Yebo, mangabe sikubamba uzungene ethuneni ngoba wena wakhetha uJesu Kristu, uzohamba ekuphileni ngoba wakhetha uJesu. kuJesu kunokuphila. But before uyekuphileni uyoqala nje udlalwe isifo, udikadikwe isifo, kube khona impela ukukhala nokugedla kwamazinyo impela.
ukhaliswa isifo kanti ubuphiwe i-authority over that disease. Okwakho bekufanele ukuthi khuluma izwi but wena awufunanga ukukhuluma izwi. Kodwa usubonile ipower yezwi ukuthi isebenza kangakanani. Usubonile kulabo ne-authority kubona ukuthi yakwazi ukukhuluma izwi ubathume. Njengoba bengenza example, yakwazi ukuthuma umntwana, hamba ongikhelela amanzi, ahamba afika akha amanzi aphinda abuye nawo uphuze. Uyakwazi futhi ukutshela umntwana thatha lamanzi ahambe uyawachitha, awathatha ahambe uyawachitha. Usuyibonile i-authority, amandla wanikeziwe through izwi. Kodwa ngenxa yokuthi wena ungafuni ukukholwa ke ayike udlale lokho kufa lokho. Angijaji abantu la, but ngifuna nje ukuthi sizibhekisise kahle ukuthi thina sime kuphi. Ngithi lelizwi likawuthu lapho mangabe lithi there will be weeping and gnashing of teeth, ngoba liphinde likhulumeke nangesihogo impela ke kulabo. Ngoba nje uJesu mangabe ekhuluma la wayekhuluma impela ngabo abantwana bakwaIsrayeli, ngoba phela yena wayethunywe kubo ukuthi azohambisa leli ivangeli kubo. Abantu okwafanele ukuthi balisuse ke manje kwaIsrayeli balisabalalise kwizwe lonke, abafundi bakhe, especially uApostle Paul okuyena umfundi wabezizwe noma umpostoli wabezizwe. Uyena okwafanele owaphiwa that mandate ukuthi alisabalalise nakwabezizwe. uJesu wayelizele ukuthi azolikhuluma kulabo abasekhaya, kulaba bendlu yakubo. Athi uma ngabe bachaza uthi bangabantwana bombuso, kodwa abazange bafuna ukuyikholwa lento. Abazange bafuna ukukholwa amandla akhe. Abazange bafuna ukukholwa ukuthi uJesu ubani. Abazange bafuna ukukholwa ukuthi kuJesu Kristu imangaliso ziyenzeka. Leze ngithi namanje zisenzeka. Kulabo kuyoba khona ukukhala nogedla kwamazinyo ke esihogweni ke ngalelo langa lelo. Uverse 13 lithi then Jesus said to the centurion, esekhuluma ke manje kwinduna yenkosi, ithi wathi uJesu, go your way, and as you have believed so let it be done for you. Hayi ungahamba indlela yakho, yabona njengoba ukholiwe nje, hayi makube njalo nakuwena. Yabazwa lamazwi lawa ukuthi nje kuhluke nje indlela yokudeliver amazwi. Kulabo abawuthiwa abazimpumputhe wathi according to your faith, kanti la kwinduna yenkosi uthi and as you have believed, njengoba ukholiwe, njengokukholwa kwakho kusafana. And as you have believed according to your faith so let it be done for you, makube njalo for wena. And his servant was healed that same hour. Lithi ke inceku yalenduna yenkosi yaphila ngaso leso sikhathi ngokukholwa. Ngokukholwa. Yabona ukuthi ukukholwa kwethu kudiphu kangakanani uma singakholwa. But zonke lezi zinto zokwenzakala kanjani according to our faith. Ngifuna ukuthi mina ngizothi akunasifo esinamandla phezu kwakho. Akunakugula okunamandla phezu kwakho. Ukugula kuqhamuki kuNkulunkulu. uNkulunkulu akazange athi njengoba nje badala abantu bami ngiyodala nokugula ukuthi khona bezokugula. Ukugula kuza nomubi, imisebenzi kaSathane, amadimoni. Ukugula nje amadimoni asuke athekha umuntu, bese ke ngokuhluka kwalamadimoni bese ephiwa amagama lamadimoni. Kuthiwe leli demon leli liyi-cancer, kuthiwe leli demon liyi-HIV and AIDS, kuthiwe leli demon liyi-ulcer, kuthiwe yabo ngokuhlukahluka lokhu liphiwa amagama, but nje ukugula imimoya emibi attacking abantwana bakaNkulunkulu. And le mimoya emibi e-attack abantwana bakaNkulunkulu, thina as abantwana bakaNkulunkulu sine authority over le mimoya. Thina saphiwa igama elingaphezu kwamagama onke, igama Jesu. Uma ukholwa kuJesu Kristu, biza igama lika Jesu Kristu. According to your faith kokwenzeka. Amadimoni they must bow down and leave your body ngegama lika Jesu Kristu. Thina ke asalokhu sicela uJesu, sithi masikhuleka sithi baba siyacela, ngicela ngiyezwa lapha ngibanjwe isisu, ngiyacela ungiphilise. Lalela ihealing uNkulunkulu usayiletha already seyikhona.
uNkulunkulu ufisa vele bonke abantu ukuthi mabaphile. That's why i-healing esayiletha seyikhona. Mangivale ngaleli verse leli encwadini kaPeter, ngikhothile nje ekuqaleni, u1 Peter chapter 2 verse 24. Ithi, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins might live for righteousness. Ngelinye ilanga songena kuleyo part leyo, but now line engifuna ukuthi ngize kuona, the second one lithi, by whose stripes you were healed. Uyabona ukuthi isolution kwizifo noma ngabe isiphi sekutsheliwe, kwathiwa lesa silapheki. Lithi, by whose stripes we were healed. Futhi lize lithi healed, which is past tense. uJesu ngesikhathi bemshaye vuma, wayenamandla ukuthi wayengayilwela, but wavuma, because lama wounds lawa, leyama ivimbo leyana kwakuyi-medication for abantwana bakhe. That's why wavuma, wathi kulungile mabangenze yonke into abayenzayo, wayazi ukuthi i-medication. Thina kwethu is to confess this word, ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa. Uma ukukholwa ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina nawe saphiliswa, then awusalokhu umcela uNkulunkulu baba, bengicela ukuthi lesi sisu leli khanda noma ngabe ikuphi ukugula okuphetha, umcela uNkulunkulu ukuthi baba ngicela ungiphilise. I-medication usayiletha seyikhona, i-solution already seyikhona. Okwethu is to claim it. Manje thina samcela ibhathi, thina we command lokugula ngegama likaJesu ukuthi makuhambe, ngoba silithi izwi ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa. Uma ngabe ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa, kusho ukuthi leso sifo siyi-intruder, singene ngo-wrong. Then uma singene ngo-wrong, mina nawe siphiwe i-authority. Okwami nawe is to speak a word, njengalo induna yenkosi ithi kuJesu, khuluma nje izwi, nami ngiyaye ngilikhulume kumasotsha ngaphansi kwami, ngithi malenze lokhu likwenza. Wayibona ipower yezwi. Uma nami nawe singabona ipower yezwi, sikhulume izwi, lalela ngesibanjwe izifo. That doesn't mean ukuthi uSathane ngeke ayilethe izifo. Uyozama because uSathane uhleze nama-tricks, but each and every time mayeletha leso sifo, speak a word, khuluma ukuphila. Ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa, mina ngiguli ngiyaphila. Iclaimele healing ngegama likaJesu Kristu according to your faith. Kwakwenzakala kanjalo, uzovela uphile ngomusa wenkosi uJesu Kristu. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.